Bingelele kuzo zonke iy'ndawo lapho kufinyelela khona iMalusi TV. Ngiyanibingelela nonke. Ngisendaweni namhlanje yaseMtubatuba la engibizwe khona umama osenenkinga esibe khona iminyaka ebhekene nayo. Kodwa uzochaza ngale nkinga le sithatha isikhathi eside usehamba odokotela, wahamba iy'nyanga kodwa akulungi. Zizwele uzochaza ukuthi ngabe kwenzakalani njengoba esebhekene nalesi simo. Ngiyanibingelela nonke eSouth Africa. Mina igama lami nguThandazile Wakalinda endaweni yaseMbazwane. Kodwa okwamanje ngihlala la eCinci ngokwetoho. Ukuqala kwami ukugula ngiqale ngo-2010. Ngo-2010 ngagula ngaya esibhedlele. Mangifika esibhedlele ngangihambela ukuthi kushuthi ngangine-T_B ne-H_I_V. Mangifika-ke esibhedlele kushuthi ngilaliswe for 6 months ngilele esibhedlele. Odokotela-ke kushuthi ngokuthi njalo uma bengena bayanihlola vele. Kushuthi udokotela wagcina waba nenkinga wathi uma ethi esiswini wezwa esiswini sami kuqinile. Wase yabuza ukuthi yini ndaba ngikhulelwe yini, ngathi mina cha, angikhulelwe. Wasethi udokotela kushuthi-ke bangisa emshinini bayo-check-a, wathola ukuthi bathi babona isigaxa. Wasethi udokotela hayi kungcono ngiye emshinini emkhulu Empangeni. Ngahamba ngaya eNgwelezane, bafika eNgwelezane nakhona bathola ukuthi impela kunenkinga esibelethweni sami. Base bethi babhala futhi incwadi engabuyela nayo emseleni. Kushuthi njalo nje bese ngihlale ngi-attend Empangeni, bathe begcina base bangisusa Empangeni bangisa e-N_P_A. E-N_P_A nga-attenda khona udokotela lo omunye-ke kwafana ukuthi ngihlinzwe, wasethi ngeke akwazi ukungihlinza ngesizathu sokuthi ngise-weak. Kungcono ngiqale ngiyohlala phansi ngi-recover emzimbeni ebese ngiyabuya. Okay-ke ngahlala ekhaya. Sekumuphi unyaka lapho la ujikiswa khona kuthiwa use-weak? Ngicabanga ukuthi kakula ko-2012. Okay. Yebo. Futhi-ke ngamukiswa ngaya ekhaya ngafike nga-recover ngase ngiyabuya ngibuyela etohweni. Uma ngibuyela etohweni ebese ngiya kudokotela uPhilay ngokuthi lento ngiyayizwa ilokhu iyangihlupha. Kuse-u-2012? Akusewona u-2012. Yebo. Sengoma ukuthi ngeke ngisakwazi ukuyilandelisa kahle iminyaka ngoba lento isinde isikhathi. Futhi-ke uPhilay wangenzela incwadi ukuthi angiye e-N_P_A. Ngahamba ngaye e-N_P_A, ngilokhu ngi-attenda kushuthi bafuna ama-pap smear, bafuna yonke into. Ngihambe ngiyokwenza lokho-ke, baqhubeka nje nami ngi-attenda khona e-N_P_A. Wahamba isikhathi bagcina lapho kudokotela waseyangibhukhela usuku lokufanele ukuthi ngibe e-N_P_A. Ngahamba-ke ngaye e-N_P_A ngithi ngalala isonto lonke khona. Sekuqala isonto lesibili wasengitshelwa ekuseni ukuthi angingadli ukudla ngizoya etiyethe. Ngayeka ukudla ngangadla, wahamba isikhathi kuthe nje mhlawumbe ngithi kwakungabo-2 udokotela wathumela ukuthi abangitshela ukuthi angisezokuya etiyeti uzongiphukhela olunye usuku. Wase yangi-discharge futhi. Ngase ngiyaphuma-ke ngabuya. Hhayi ngibuye ngilokhu ngiqhubeke ngathi ngiyakhona ngagcine ngashawa imali manje ukuthi imali yokuya khona anginayo kahle. Isisu ngalezo sikhathi besingakanani? Besiya ngokukhula vele kuhle komuntu engathi ukhulelwa ngisho njalo. Ngoba nokudla ngiyathandiswa nje kahle kahle angisho njalo. Njengomuntu engathi ukhulelwe nginezinto engingayithandi mase ngiyifuna into ngingakhala iy'nyembezi manje uma ngifuna into. Ngigcine ngingene kumashonisa ngiboleka imali ukuthi ngifuna ngothenga lento engifuna ukuthi ngiyidle. Yonke le minyaka? Yonke le minyaka ngisho namanje nje vele kusenjalo. Uma into ngingayifuni angiyifuni. Uma ngithi ngizoyidla ngenkani kuvele ukuthi angigunyuluke ngoba ngisuke ngingayifuni lento. Kushuthi hhayi-ke ebese ngiqala-ke manje ngiye kubantu besiZulu manje ngithi angeke ngi-attende abantu besiZulu. Ngihambe ngiye kubona bezame-ke bengihlolele laba abangihlolelayo bengitshela ukuthi hhayi lento ngathi yilumbo. Ngifuna usizo ukuthi ngicela ningisize uma kungenjalo ngicela ukuthi ningisize. Bathi abanye hhayi kufuna ngisize umuntu onemithi yangaphandle ngoba eyala e-South Africa lo muntu owayenza lento wathatha ngaphandle umuthi. Okay, ngikulalele lokho-ke hhayi ngiqhubeke-ke ngizame-ke bengifuna imali-ke ngikhokhe ngizame ukuthi phela ngifuna impilo nami. Kodwa kuye ngokuqhubeka sisu siyakhula vele. Njengomuntu okhulelwe. Njengomuntu okhulelwe. Siqhubeke-ke isisu kanjalo, hhayi
Kuhambe ngigcine ngibona ukuthi hayi ngiyakhathala, ngigcine ngikhathale ngiqale ngihlale nje. Ngingenzi lutho-ke manje. Ngibuye ngibone ukuthi phela lento iyangilimaza. Ngiphinde ngiqale phansi. Ngimfuna umuntu bazama ukungisiza, omunye-ke wayethi uyangisiza-ke uNkulunkulu-ke wase yamthatha-ke yena-ke. Kodwa cha yena ngangibona ukuthi uza nami ngalento. Sasehla. Savele sanqamuka phakathi sakhombisa ukuthi lento iyenzeka. Waxebuka la emaceleni ngizwe iy'nhlungu la. Kushuthi lesikhathi sekufanele angenzele umuthi wokuthi manje lento ayihlakaze. Ngaphakathi. Yeah. Wase yagula-ke washona. Ngangibona-ke lo ukuthi ngoba washo nokusho ukuthi ngingaqali ngikhokhe wathi angimnika u-R50 inkanyiso ngamnika. Wasethi inkokhelo yakhe kuzoba u-R300. Uma siphumile lento. Savumelana-ke nakho uNkulunkulu-ke semthatha-ke ngingakaphili. Saqala phansi-ke sabuyela esimeni saso futhi. Ngaqhubeka naso-ke njengoba kuze kufike u-2024. Ngo-2024 ufika ubhuti wami angitshela ukuthi kunomuntu oseMaritzburg ongangisiza kulento. Hayi, ngivume-ke uzalo umamkhulu wami. Ngiqale ngithi mina bhuti sengikhathele angisafuni. Sengingamane ngife uma kunjalo ngoba sengihambe ngikhathele iningi imali engiyilahlile. Shithi angincenge ngandlela angincenga ngayo. Ngigcine ngivume nami ngithi ayi angimhloniphe ngenze lento ayifunayo. Kodwa ngamtshela futhi ukuthi bhuti mina la ngisenza khona ayikho imali engiyolayo. Iplazi nawe uyazi alinamali. Wathi hayi sobona ukuthi sikhokha kanjani sizokhuluma naye. Okay sikhulume nalo bhuti. Lo bhuti athi yena ufuna u-8,000. Nethi mina okay. Ngizocela nasey'nganeni ezinye zasekhaya bengixhasa ngoba mina vele angisenamali. Shithi bezame nalo afake lokho akufakayo naloko akufakayo kuphele u-4,000. Lo esasivumelene ngawo ukuthi uzongilapha ngawo ngiphile uma sengiphilile ngizobe sengimqedelela ngo-4,000. Kwenzeka lokho? Akwenzekanga. Ngamfike ngamnika u-4,000 wafika la ngihlala khona ngamnikeza u-4,000. Wanginika lo 2 litha ngithi wayilokhetha ngi-eda amanzi. Ungawuphuza futhi nawo ngathi kushuthi ngathi umehluko uba khona. Wawuzwa. Ngangizwa ukuthi ngathi uba khona. Kodwa ekugcineni wavela wasegcina sethi manje-ke angimfakele imali. Wathi ufuna 1.7. Okay, mina ngafaka u-1.5. Ngamnikeza ngase ngiyamfonela ngambuza ngathi mina kanti yindaba wena njalo manje ungifuna imali ngoba phela wena isivumelano sethu asikenzeki. Mina ngazi ukuthi le mali engaphandle kufanele ngikunike uma sengiphile. Wathi hayi le mali ngenzela ukuthi mina ngigibele ngikwazi ukuza ngapho ngizokulethela imithi. Le mali mina ngiyibalela kulo 8,000 ofanele unginikeze wona. Hayi. Lento engidle mina ngigcine ngifonela ubhuti manje ngimbuza ukuthi webhuti kanti lo muntu wakho kanjani nobhuti eshone entangeni ukhombisa ukuthi lento kushithi babe ihlanganisile angazi. Eshone lena ashonele ubhuti manje engasangifonela ubhuti esengibalekela nje naye. Agcine ngastopha-ke manje ukukhokha imali ngathi hayi uma ukuthi ngiyafa sengingamane ngife. Iy'nhlungu yilokho ey'khona. Zikhona iy'nhlungu ngisebenza nazo kanzima futhi hayi nakahle kanzima. Kodwa-ke kusukela kulo nyaka uqala-ke sekuvele kaba wesi kakhulu. Kusukela January uvele kaba wesi ngoba ngibuye ekhaya nje impela kungenzeki lutho. Bathina abelungu uma bekubona ulesimo kodwa ubusebenza? Umlungu ngasho ukuthi akazi lutho. Umuntu onolwazi yinduna esiphethe. Eyaziyo ukuthi ngiyagula. Kodwa futhi naye ngibona ukuthi ayikho vele into engayenza ngoba phela wena muntu oyibonelayo ukuthi kunzima ubusuyayeka. Manje ngibuka ukuthi uma ngiyeka ngizophila kanjani. Iy'ngane unazo? Nginazo iy'ngane. Uyithole nini iy'ngane before isisu siba kanje noma emva kwalesi simo? Iy'ngane ngayithola isisu singakabi khona. Ngicabanga ukuthi yokuqala nje yango-87 eyesibili yango-88. Yeah. Mina lento ngiqala ukuyithola ngo-2010. Ake sikhombise abalaleli ukuthi into esikhuluma ngayo into isimo esikanjani esobhekene naso. Yaqaqamba. Yebo. Uthe khona into enyakazayo eswini noma? Akusanyakazi njengamanje nje kuthule nje kuthe du manje akusanyakazi nje ubuhlungu kuphela esengibuzwayo. Yebo kulungile ungabuyisela. So
Ubucela usizo, yiluphi usizo oludingayo mhlampe kubabukeli mhlampe bakhona abangavela mhlampe nesisombululo ukuthi mhlampe kulesi simo khona mhlampe owake walashwa mhlampe owayebhekene nalesi simo esikanje. Zikhona iy'nyanga ngaphandle, bakhona odokotela. Ubufisa mhlampe ukuthola usizo olukanjani kubabukeli? Bengifisa ukuthola usizo lokuthi nje uma ngingathola ongakwazi ukuthi engikhiphe lento ela esiswini. Ngoba khona kuyakhombisa ukuthi khona kunento engase iphume khona eswini ngendlela okwenzeka ngayo. Uma ngingathola umuntu nje ongakwazi ukuthi engisize iphume lento esesiswini sami. Uyayizwa into ehambayo ngaphakathi? Uma ngithinta nje ngiyezwa ukuthi kukhona vele ngabe kukhona ngoba ngiyayizwa, kuyezwakala kancane. Kukhona okuhambayo. Yebo, noma kunganyakazi kakhulu kodwa nje uma uthinta uyezwa ukuthi khona into engabe khona ngaphakathi. Okay, ngizocela ukuthi ushiye inamba uma ukuthi bakhona mhlampe abakuvelayo abangaqhamuka nosizo ukuze bezokwazi ukuthi bakufonele. Awungilisela ngesikole. 079 45 47 847. Oyeyakho lo obuyiveza? Okay. Zibe mbili. Okay. 072 077 48 54. Ungaqhubeka masizwe mhlampe ikuphi okunye obufisa ukuthi mhlampe abantu baqhamuke nakho? Usizo kuphela engilucelayo nje ukuthi Nkos'yami bangilekelele kakhulu kule nkinga esengibhekane nayo. Uma bengangisiza khona angisenalutho, angisho njalo ukuthi anginalutho njengamanje. Kodwa ngiyacabanga ukuthi uma ngingathola ozongisiza, mhlasimpe uyena ozosho ukuthi uzongisiza kanjani ndlelani. Ngoba khona angisenalutho, angisho njalo nje ukuthi angisenalutho, angisazi kufanele ngenze njani. Sulindela noma yiluphi usizo noma yiphi inhlobo yosizo ongaluthola? Yebo, noma ngabe sewolunjani usizo engalithola, kodwa nje uma ngikwazi ukuthi isisu sami sibuyele esimeni kuphume lento eyinkinga kimina. Ngiyezwakala, siyabonga.